Ngiyanibingelela babukeli emakhaya kwelihle igama lenkosi nguJesu. This is your prophet, your apostle, SP Mohanedi. Ngihleli nawe namuhla ngenxa yezizathu esithi impilo yakho ibalulekile. And mibalulekile impilo kuyadinga ukuthi umuntu urealize lokho ukuthi impilo yami ibalulekile futhi uma kungahambi kahle kumele ukuthi ngiyisukumele khona izinto zami zizolunga, ngoba kuyenzeka empilweni uzame ke uthole ukuthi kunezibopho eziyibophile impilo ukuthi ingaqaqeki ingayi naphambili. Uthola ukuthi ke kuyilento engifuna ukukhuluma ngayo namuhla eyimbangela yokuthi uthole ukuthi impilo ime endaweni eyodwa ayiyi phambili. Umuntu osebenzayo usebenze njengendlovu kepha udle njengentuthwane. Amandla akho uthole ukuthi afinyeziwe kunaloku wena okuofarishayo empilweni. Kepha ke namuhla ngifuna nje ukuveza nako kumbalwa mbukeli wami ekhaya ukuthi yini enye yezimbangela yokuthi kube njalo. Lakuphileni ke kunento okufanele ukuthi uyiqaphele, inamandla indaba yozalo ukuthi where do you come from. Thina njoba siphila most of the time reflection, siyisibuko sabazali bethu, sokhokho bethu, la siphuma khona. Asiqathaki phezulu esihlahleni, azange savele nje savela khona la siphuma khona. Lakithi ke kunegazi lakhabo baba, kunegazi lakhabo mama, and kufanele understand ukuthi nabo khona labaphuma khona kunamafindo nabo abenzelwa wona othola ukuthi enziwa okhokho, not knowing ukuthi lento kulozalo iyohamba ifike kephi, ishaye ubani kanjani. So ke most of the time silinyazwa into mbukeli ekhaya yokuthi silwa nezinto esingazazi ukuthi sangena njani kuzo, safika njani kuzo, because we are fighting lento ebizwa kuthiwa ukhondolo lomndeni, generational curses. Inamandla ke into ye generational curse noma isiqalekiso somndeni, ngoba uthi empilweni usahamba uphila ikwenza ukuthi ungandluli la kwandlula khona ukhokho wakho, ikwenza ungandluli la kwandlula okwafinyelela khona umama wakho, ikunikeza ilimitation empilweni. You become limited in certain things empilweni. You don't become better than anyone who is in your family. Lento iyayishaya indaba yokuthandwa noma mathandane emishado. Uthola ukuthi ekhaya umshado kuba yinto enqabile, nanoma ke usuzamile ukuthi uyaliphunyula lolo goda lelo ukuthi uyashada, uthole ukuthi lento iphinde ihambe ibe yinto ezokubamba. Sofikile emendweni iwenza ube muncu sometimes uphele. Kuleli khaya uthole ukuthi akekho umuntu oqeda isikole. Kuleli khaya kunokugula thize, almost nonke ninesifo thize ekuhambeni kweminyaka. Once bantu bafika mhlambe ku-age ka-45, they don't go beyond that, kuyashonwa. It because yinto eku-bloodline. Okungenzeka it comes from your father's side or it comes from your mother's side. Ngoba fanele understand ukuthi noma sesingathi siyakholwa manje khona la siphuma khona. Yebo, abanye bethu ngenzeka sizalwe emakhaya la kwakuthandazwa lezi zinto kwaba neability ukuthi zinqanyulwe
basheshe bayi-understand omkhulu bethu. Abanye bethu sizalwa lezinto lana ezingazange zanqanyulwa khona, siyimphumela yazo, sibambekile, sibophekile because of curses which were made phezu kwabazali bethu, and they affect us even today. So impilo uyoyibona iqaqeka the day lesibopho sozalo lwakini siqaqeka. Kungakaqaqekanga leso sibopho, imali yohambela kude nawe uyoyibamba uyophunyuka, umendo uyohambela kuwe kude nawe uyowubamba uyophunyuka. Izinto ezinhle nje zizohambela kude nawe because zakhishwa empilweni yakho, zasuspendwa yile mimoya nalamadimoni, kanti uNkulunkulu ukudalele ukuthi ube nazo lezi zinto eziyimpumelelo. Njengomprofeti ke, uNkulunkulu usigcobile ukuthi sibe namandla ukuthi abantu bakhululeke kulezi zibopho ezisuke zibabambile. Ungibukela nje mlaleli, mbukele ekhaya, kunabantu abaningi engikhuluma nawe namuhla sengivala ebekade baboshiwe ilezi zinto, kepha namuhla they are free. One time I was in Swaziland. Through prophecy I located a young girl wayebizwa ngegama likagogo. Wathi umoya engcwele kimi, change that name because ngibona isibopho. Wathi uma tshintsha igama wayengasebenzi, kwakuvalekile. Namuhla she is a teacher, of which means le gama lalikerisha noma laliphethe lesiqalekiso from the bloodline yakagogo wakhe. So izinto zakhe zayivalekile. I am here as a prophet of God. You need help. Lelanga uyoqala usukume ngalo ufune usizo uyosizakala. But as long uhleli ungasizakali, no one will help you. Ngicela uze kimi ngizokusiza on a one-on-one session. La ngizohlala nawe phansi ngikulayele ukuthi umoya uthini, yini lena okufanele siyiqaqe, yini le kufanele siyivule, yini okufanele siyenze ukuthi impilo yakho iphumelele. Inamba yami ikhona on the screen. Reach me. This is your apostle and the prophet. God bless you.